ukhiphe inkomo walobola kodwa uhlobole kodwa usoyilobolile ayikuguqeli futhi akukho lapho khona ekhombisa khona imihambo ukuthi cha isiwumuntu womuntu osekhethiwe isafana nazo zonke izintombi imikunikeza ukudla ikunikeza imile nje mponje ngephoyisa igqomoza nje uhambisa kwephoyisa wena wabona ukuthi lilanda isigebengu hayi khohlwa leli khehla elavuka ngawe lo muntu wakini owavuka ngawe wavuka ukalo lwama wakho kwase kuzalwa wena iwele owazalwa wembethe leliwele ohamba nalo lo muntu omlobolile wena konke labo bantu abakababona abahloniphi omkhulu bakho ngoba phela umuntu uma ngabe eguqa usuke engaguqeli wena uqobo kodwa kusuke kukhona abantu abangale ohlonipha amakhehla kini ohlonipha abanikazi bomuzi wakini ngoba umuntu uma ngabe khona emhlabeni usuke ezo-represent umuntu wakhona emandulo wena nje kumnandi ukuthi ulobole nje noma wena obanikeza inkululeko hayi khuleka na baby hayi ungakhathazeki nje khuleka laba zenza osiyazi uhamba ngamabhlukwe wenza yonke into akaguqi khuleka lo muntu abukho ubukhosikazi lo muntu abukho nobuncane wena uyithanda uyilokhuzele uthando nje wayilobola intombi futhi ebonakala njengesiwengu ngoba ubukhosikazi abenziwe emzini ubukhosikazi buqalwa lapha emuva ingakho nje ngisho ingane emangabe inikeza umne wabo ekhaya iyaguqa izothe ngoba kwakhiwa lento yokuthi umuntu wesilisa uyinto enkulu kwesifazane hayi ngoba izinto sezashintsha nje kwakhona into kuthiwa angazi noma mhlambe inkululeko kakhulu yangabantu besifazane kwenziwa umuntu omkhulu kakhulu so wesifazane kumele athobe indoda ngaso sonke isikhathi akukho lapho kuthiwa khona kufuneka khona hambise kuyephoyisa kuyona khohla lapho khohlwa nje mangabe inkomo zakini uyayitshinga mangabe kuukuthi umuntu omlobolayo noma osumlobole akaguqeli akahloniphi lamakhehla ngoba umuntu uma ngabe kuguqela akahloniphi wena hlonipha amakhehla ohamba nawo uhlonipha lo muntu lona owafika nawo ayiwele wasephuma wona uzuphuma uwembethe uphuma ugubazi ngoba khona lo muntu lo ohamba nawo efanele kulokho zami ukwembatha so ke kushuthi intombi yakho mangabe ingodo sakhe imingakwenzi lokho khohla mntaba baqala kabusha ukhethe ubheke ngoba iyokuphoqa mhla sekukhona ngisho abanewini begcwele sekufuneka inilethele ukudla vele ihambise kwephoyisa ifike kubeke nje iphinde ibuyile emva ngoba vele ukukhothama ayikwazi wena uyifundisa ukuthi hayi wena baby khuleka nje hayi laba bazenza osiyazi ubukhosikazi nje umuntu esekhishela inkomo bukusuke sebukhuluma ngento eziningi abo busuke sebonile umuntu uthi no lo muntu uzofika kwazi ukuqualify alunge ekhaya akwazi ukuthi aphathe umuzi wasekhaya so kwakhona lapho sukukhona noma kuthiwa ukho emakhaya uma ngabe eze kuwena noma enza something kuwena basuke kusuke kungakuthi uhamba wedwa noma uhleli wedwa kusuke kukhona abantu bakini bheka kuhlobo lomuntu othathayo ukuthi luyalinka ekutheni mhlawumbe lingakwazi ukuthi libe inkosikazi yakho ngempela kusasa amakhehla akaname ngalo noma nje wena uthanda ukuthi ngoba nakho nje uyayisebenzela noma kwasho wacima konto wayithanda kuyena nanamadoda asethanda kakhulu naqala kuyiwona sihamba phambili ngothando sukisa kukhona inkinga lapho enkulu so ke uma uthi umkakho ingodo sakhe ayikwenzi lokho khohla ngane kababa ngiyabonga eDuma.